uNkulunkulu akakulonde kubusise uphile uphushe uphumelele. Igama kuPastor Wennington Nofliki kukodwa engikucelayo ukuthi inamba ungayisebenzisi uma ungakuqondi ukuthi sisebenza kanjani. Sisebenza kanjena-ke. Uma unephupho ungumlandeli we-channel uthatha le namba ungifonele phakathi kwa-9 no-5 ntambama kuphela. Kusho ukuthi uqala ngo-9 ukufona uya ku-5 ntambama kuphela. Uyafona awungi-WhatsApp awungithumela ama-SMS. Abantu bayaqhubeka ngobuningi bengi-WhatsApp okwenza ukuthi ngiye ngixakeke nami ukuthi kanti abantu bezwa kanjani ngoba akukho even la kubhalwe khona kubhalwe ukuthi strictly calls akukho la khona WhatsApp but fone ngoMsombuluko ugcine Friday Saturday ngibhizi Sunday ngisesontweni ngazakwethu sibheke uThemi Kate Sengwayo uthi ngiphupha ngikukho avocado ehlahleni akabingelelike nokho eh akaceli futhi ngazakwethu ngiyacela asikujwayele ukuthi uma ukhuluma la ukhombise ukuthi ukhuluma nomuntu ofuna ukuthi athathe isikhathi ayeke yonke into ayenzayo akhulume nawe so angeke uvele uthi ubuze indlela obuza ngayo and then expect ukuthi umuntu akakuphendule yabona. Uma ukha u-avocado, u-avocado ukotapheya ngesiZulu. So sizosebenzisa igama lika-ukotapheya, ukotapeni. Abanye bathi ukotapeni, it's avocado in English. So number one, ngokujwayelekile uma uphupha ukotapheya kuwuphawu oluhle uma ukukha olungasho ukuthi ungalindela inhlanhla, inhlalakahle nokubusiswa ngengcebo noma ngemali. AmaHubo 1 verse 3 nakho konke akwenzayo uyakuba nenhlanhla kukho. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha ukotapheya kuwuphawu oluhle uma ukha olungasho ukuthi kungenzeka uzothuthuka uphumelele ngokuzikhandla kwakho okusho ukuthi lokho okwenzayo njengamanje kuzokulethela umvuzo omuhle. AmaHubo 128 verse 2 ngokuba uyakudla umsebenzi wezandla zakho uyakuba nenhlanhla nempumelelo. 3 kuyenzeka uma uphupha ukotapheya kube uphawu oluhle uma ukukha osuke lukukhomba la ukuthi kungenzeka uzokhulelwa uma ungumuntu wesifazane okanye uzokhulelisa uma ungumuntu wesilisa noma usukhulelwe noma usukhulelisile njengamanje. AmaHubo 127 verse 3 bheka abantwana bayifa elivela kuJehova isithelo sesisu singumvuzo. Siyabonga besibheka la ukukha ukotapheya. Wamusa.